Sanibona mphakathi. Cha nami ngithi ake ngidlulise amazwi nje ngalesihluku esenzeke lapha eVali. Hhayi lesiyana bafethu ayisihluku nje impela. Okubuhlungu ukuthi kuvele nekliphu lapha ye-drive cam yakhona. Maybe bantu ayivelanga le drive cam ngabe asazi lutho, ngabe siyamsola u-driver wetekisi sibe singabonanga singazi, vele sibe singazi. Kodwa ngoba-ke abanikazi bemeda bayikhiphile ikliphu bethi bayayihlangula. Cha, hhayi impela abangene phakathi bafethu. Siyayibona yonke sonke ikliphu laphana ukuthi hhayi u-truck driver laphana ube budedengu kakhulu. Ube budedengu nje kakhulu and manje ibuhlungu le nto eyenzeke laphana bafethu. Ibuhlungu kakhulu. Truck driver nje akaboshwe alandele yena uzakwabo lo ngokubambisana kwabo bobabili ngokubulala iy'ngane. Lo u-taxi driver ufike waletha iy'ngane ku-truck driver, u-truck driver wayibulala. Asingakunakekeli nje lokho bafethu sithi u-truck driver ufuna ama-counselling ini akukho counselling laphana into ayifunayo nje ijele. Angeke phela bafethu uma ukuthi sophila kanjena kusho ukuthi sisazophela emgwaqeni iy'ngane zethu zisazophela zincane. Nathi kusho ukuthi ngempela sisazophela uma ukuthi kuseno-driver bazoba ney'bindi zokuthi eyibona i-hazard i-hazard iza kuye naye aqhubeke engathathi i-action nje yena aqhubeke ashone khona impela. Noma isithi iyabaleka iye eceleni ayilande khona bafethu u-driver lo we-truck nje mvumeleni ukuthi ayinikele emaphoyiseni aboshwe ukuze ezokwazi ukukhululeka emoyeni wakhe. Mawukuthi akeze ukuyinikela emaphoyiseni, cha impela angeke aphinde, angeke akuthole ukukhululeka nje emoyeni wakhe ngoba uyazazi naye ukuthi ubulele, yabo. So lapha iningi nje into ey'fanele y'bhekwe kulo driver lo we-truck ukuthi isikole kahle kahle iklasi leli uyalihamba or inkampani yakhe iyakwenza yini ukuthi ibahambise eklasini iyobafundisa ngezinto ezenzekayo njengabashayeli. Iyakwenza yini lokho? Uma ingakwenzi nekhampani yakhe nayo ayingene lapho ishone khona ingene ey'khindini. Ngoba phela sizophela uma wukuthi amakhampani avele anikeze nje abantu iy'thragi into enkulu kangaka. Inikeze noma ubani nje umuntu engazange imqeqeshe nayo imnikeze nalo imenze nalo advanced driving inyana leyo. Yicala kwalona lelo ngoba umthetho sisekelo ku-government bayigunyazile leyo nto leyo ukuthi kufanele abantu beqeqesheke ngoba nakhona ematekisini as long uma usebenza nje emgwaqeni kufanele ukuthi ube namaklasi owafundayo. Manje u-truck driver akabonisi nje ukuthi ena khona into ayaziyo ngey'klasi nje ngoba phela ubantu uyazi ngey'klasi. Ngabe wazile ukuthi awunayo i-hazard ehambayo. Okay, kumele ngenze njani? Athathe iy'nqumo-ke lapho ngaleso sikhathi. Manje yena akazange athathe isinqumo lo muntu uvele wayibona i-hazard waqhubeka nje wathi hawu le hazard ngizoke ngibone-ke ukuthi izoyaphi ngoba mina ngihamba la. Uzothi driving bani leyo uma wukuthi wena uzoba ibhoklolo emgwaqeni ngoba nakhu uhamba ngetruck ufuna ukubona abantu ukuthi bazokwenza njani uma besenyakanyakeni. Akaboshwe nje u-truck driver. Ngikhathalelekile ukuthi ubani isihlobo sami or umakhelwane wami or wakithi or angimazi, kodwa nje hhayi uma wukuthi ngempela akaboshiwe kusho ukuthi nami ngizobona ngazathi nje uma u-driver we-truck nje wena uzohlala u-right nje. Uma owetekisi uyohleli e-wrong. Owetekisi unecala lakhe, nalo unecala lakhe. Lo wetekisi ulethe abantu ethragini. Lo we-truck ngobudedengu bakhe nangokungazi nangokungafundiseki isikole asikho wamashayisa, yabo. Nakhona ngiyazi ukuthi ikhampani yakhe izoyihlangula nayo ithi imqeqeshile, ikhiphe amaphepha lawo ukuthi cha yamqeqesha ngelanga elithile. Uma wukuthi yakwenza lokho vele kumele aboshwe, kodwa uma wukuthi nekhampani yakhe iyahluleka ukwenza lokho ayiboshwe nayo. Ayithathe ithwale zonke iy'ndleko bebambisene nabo-association laba bamatekisi, yabo. Ngoba bobabili kahle kahle labantu babambisene nje ukuthi bebulale iy'ngane. Hhayi ibuhlungu le nto lena bafethu ngoba nathi izosenza sikhululeke emgwaqeni kube ngazathi akonakele lutho kanti konakele.
konakele ngempela. Abantu bathatha izinto kalula, umuntu afakwe eklasini akuthathe ngazathi nje ukudlala nje. Kodwa bheka manje lapha kuyabonakala nje ukuthi lo muntu khona into angayifundile, khona into engekho ekhanda lakhe lo. Ngeke ukuthi ubona ingozi iza wena uqhubeke uqonde kuyo ungathathi i-action. Hhayi, indlela nje le teksi efe ngakhona ngathi ibulawe ngathi igandayo isitimela. Isitimela siya-understand semzileni wayo. Lana emgwaqeni ziningi izinto ey'phithizela. Kuney'nkomo, kunabantu, yonke into ama-pothole. Abantu bekumgodi omkhulu yena bezongena. Hhayi akaboshwe u-truck driver bafethu. Hhayi akaboshwa. Hhayi mina nje yazi kwanithiwa ngiyazenzela nje bengizomlanda ngimbophe straight. Ubulele lo muntu, abulale imeda uye nje uphethe imeda. Utekisi driver yena ubudedengu-ke nje akufanele aboshelwe bona. Kodwa u-truck driver nawo uboshelwa nje imeda. Hhayi nanokuthi le meda lena yokuthi ubungahlosile. Imeda nje ukuthi ubuhlosile. Ngiyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. People are still talking about Lengotilendegilapana eval between a truck and a taxi driver. Lulasha abantwana besikolo. This guy is saying ukuthi after seeing a footage yaleya truck, he really blames the truck driver and think ukuthi he was selfish and he needs to be arrested because nguye lowone kakhulu. He didn't slow down ukuze itaxi khone kukuthi iyende move fast. So some people are just saying ukuthi usangene lo body lona, why are people blaming the truck driver? Kube lo wrong muntu lana, kunguye lo taxi driver. Labanye bantu bathi taxi driver wrong, but labanye bantu bathi lo wrong kakhulu kube ngu truck driver. Wena uqabangani? Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.